Together, growing in faith, changing communities. Badunyiswe uJesu Kristo. Thanda zami ngifisa ukubuka leli ivangeli likaMateyu chapter 1 verse 18 kuya ku-24. Zimbili indaba evangelini ezisixoxela ngokuzalwa kukaKristo. Eyokuqala sithola evangelini likaLukas. La inkosi yenkosi ibonakalisa khona kuMaria maqedane exoxele kuba uzawuzala umsindisi. uMaria akhombisa ungaqondi longazi kuba kuyakwenzeka kanjani lokhu indoda angayazi. Kodwa inkosi yenkosi imhlebele uMaria ukuba umoya oqweleyo uyakuba phezu kwakho, ebese lokho okuthwele kube okaNkulunkulu. Ebese vuma uMaria athi, ngicakaze Nkosi akwenzeke kimi njengokusho kwakho. Namhlanje sihlangana nenkosi yenkosi uma isixoxela le ndaba, kodwa baya kuJosefa. Lithi izwi likaNkulunkulu uMaria noJosefa base beganisenene, omunye seganile komunye, kodwa babengakahlali ndawonye. Kodwa uJosefa uzwa umyalezo wokuba uMaria usekhulelwe. Kodwa uJosefa wazi kahle kamhlophe ukuba lokhu uMaria akuthwele akona okwakubo, akona okwakhe. Kunalento uJosefa ayenzayo, ethe sebonile uMaria emthela ngehlazo, esebonile uMaria embukanisa nabantu, esebonile uMaria emhlekanisa nomndeni, kodwa ekudineni kwakhe, ekasukeni kwakhe, olakeni lwakhe akaze acabanga ukumbulala, akaze acabanga ukumgila, akaze acabanga ukumhlekanisa nabantu, akaze acabanga ukumbukanisa nabantu. Kunezimo ezenzakalayo empilweni zethu, kunezigameko esizibonayo nesizwayo. Uzwe kuthiwa umyeni ushaya unkosikazi ngenhlamvu maqedane ayibulala naye. Uzwe kuthiwa ubulale abantwana maqedane wayibulala naye. Kodwa uJosefa unale nkonzo ethi, noma ungangiphoxa kanjani, noma ungangibukanisa nabantu, noma ungangenza inhlekisa, noma ngaba isilima, kodwa makube kude nami ukulimaza umphefumulo wakho. Khona le nkonzo ejulile ukuthi in your pain, in your hurt, in your frustration, kukona konke okuzwayo, kodwa usungafisi nangelilodwa ilanga ukuthi kuphume umphefumulo ngenxa yokudinwa kwakho. Ungafisi nangelilodwa ilanga ukuba kuphume umphefumulo ngokuphasuka kwakho. Ungafisi nangelilodwa ilanga ukuba kuloya muzi kukhalwe ngenxa yolaka nokudinwa kwakho. Kunale nkonzo uNkulunkulu ayivusayo, abantu bazogila, impilo izogila, izimo zizohlekanisa nabantu. Kodwa khona le nkonzo ebalulekile, inkonzo yokwazi ukuziqoqa, inkonzo yokwazi ukuzikhuza, inkonzo yokwesaba ihlazo, inkonzo yongamfiseli omunye umuntu ubuhlungu odlula kubona. Leyo nkonzo kumina inkonzo yokukhula, leyo nkonzo kumina
iy'nkonzo yokuhlakanipha, leyo nkonzo kumina iy'nkonzo uNkulunkulu ekumele simcele usuku nosuku asiphe yona, ukuthi Nkosi noma ngenzakalani, Nkosi noma ngadlulaphi, Nkosi noma ngezwani, Nkosi noma ngenzakalani, kodwa ngisoze ngawuchitha lo mphefumulo oke wanginikeza wona ngathi ngelinye ilanga ngiyamthanda. Balekile leyo nkonzo kumina. Joseph nenkonzo ayenzayo, Joseph nenkonzo yokuba ubaba, Joseph nenkonzo yokuba likhehle njala, Joseph nenkonzo yokuba umnumzane, Joseph nenkonzo yokuba umgcini nombhikeni nomlondolozi womuzi wakhe. Thandwa zami, akekho umuntu okumele athathe amahlazo akwakhe ahambe ayohlekisa ngawo kweminye imizi. Akekho umuntu okumele athathe iy'nkinga zakwakhe ahambe ezinikela wonke umuntu. Akekho umuntu okumele athathe amachilo akwakhe ahambe ewafaka emgaqweni. Khona into ehlezi ihlukumeza umoya wami. I'm not sure noma iyiqiniso noma isuke iwumdlalo. Lento ebonakala ko social media nakuma TV, uthatha unkosikazi wakho, uthatha intombi yakho, uthatha umyeni wakho, uyombuza imibuzo private, uyombuza imibuzo yasekameleni esigangalaleni. Leyo nto iyihlazo, leyo nto iyiqhilo, leyo nto ikhombisa ungakhuli nangengqondo. Noma ngathiwa usungxake kangakanani, noma ngathiwa sewukhathaze kangakanani, engani usakhona umndeni, engani usakhona ibandla, engani usakhona umkhongi, engani usakhona omakhelwane abadala abanesidima abasakwazi ukwakha nokuvusa imizi. Thandwa zami, angikaze ngibone umuzi wakhiwa kulelo hlelo lwama-TV. Angikaze ngibone umuzi wakhiwa ngokuhlambalaza umuntu obuthi uyamthanda. Angikaze ngibone umuzi uvuswa ngokuhamba uxoxa iy'nkinga zakho emsakazweni. Kodwa ngiyamthanda uJoseph. Not even once la eyakhona ethi ngifuna abantu babone ubuze bakho. Not even once la eyakhona athi ngifuna ukuyokushuka phambi ka-Anna noJoakim. Not even once ethatha uMaria emxosha njengenja emzini wakhe. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu wathi ngcono sihlukane, kodwa ngizokwenza ngokuthula. Khona le nkonzo engithintayo, uma ngingasakufuni ngikubulalela. Uma sengidelile wena ngikubulalela. Worst of all, uma kuwukuthi uney'ngane. Worst of all, uma kuwukuthi unabazali. Worst of all, uma lo muntu engibulalayo ngiye ngacabangani ukuba kunabantu abamkhalelayo, kunabantu abamdingayo. Yes, mina ngisamdinga. Yes, mina usengihlukumezile. Yes, mina ungithele ngehlazo. Yes, mina. Kodwa do you notice yonke lento, it's about me. Do I ever think, do I ever consider sengikwenzile konke lokhu naloya uzalwa inkosikazi? Do I ever consider ukuthi lo muntu esengimbulala washiya ingane kubo ezokhula namhlanje ingenaye umama, ezokhula namhlanje ingenaye ubaba, just because mina ngasengidiniwe, just because mina ngasengidiniwe, mina ngasenganele ukuphila. Khona inkonzo angifundisa yona uJoseph, uma isixaka into idedele ihambe. Uma isixaka into icele iphume, mingaphumi hamba uphume, hleze wenza into ezokulimaza. Khona enye into angifundisa yona namhlanje uNkulunkulu ngoJoseph. Lithi izwi likaNkulunkulu esacabanga enhlizweni yakhe, esafuna ukumxosha uMaria,
esacabanga ukuthi uzokwenza kanjani, bheka kwafika ingozi. Yakhuluma kuyena ngephupho, yathi Josefa ungamlahli uMaria ngoba lokhu akushwele kungumoya kaNkulunkulu. Bengifisa ukubuka ukuthi ngiyakwazini ukulalela umizimo zingahambi kahle. Ngiyakwazini ukulalela uma inhliziyo yami isadiliwe. Ngiyakwazini ukulalela uma inhliziyo yami isebuhlungu. Ngiyakwazini ukuyalwa nokuboniswa uma sengenzile i-decision engqondweni yami. Thandazami ngeke ukuthi mina akekho umuntu ohlakaniphile nokhulile than umuntu okwazi ukuboniswa. Yes, I've made up my mind. Yes, I've decided. Kodwa if someone comes to me and say, asike sibukeni lento, only a fool will shut that person out. Ohlakaniphile uyayathi kulungile, ngizokulalela ngoba umdala, ngizokulalela ngoba ngiyakuhlonipha, ngizokulalela ngoba ngiyamthanda, ngizokulalela ngoba uyayithanda lento uNkulunkulu asinikeze yona. At least angilalele. Khona into enhlezi ngithi mina, ukube walalela ngabe izinto azenzekanga ngendlela ezagcina ziyona. Ukube walalela ngabe uSibanibani asimngcwabanga namhlanje. Ukuba walalela ngabe namhlanje uSibanibani akekho kulesimo empilweni. Ukuba walalela ngabe akekho etilongweni. Ukuba walalela ngabe akahleli kule wheelchair. Ukuba walalela ngabe impilo yakhe yashintsha. Ayikho ebuhlungu njengokuthi ukube ngalalela. It's not as if abantu babengangitshela. It's not as if babengangibonisi. Kodwa ngakule ngqondo yokuyitshela ukuthi yimina. Ngakule ngqondo yokuyitshela ukuthi sengi-right, akekho omunye umuntu ongangibonisa. Kwingozi umuntu onjalo. Ngiyamthanda uJosefa, uthi ingilosi kaNkulunkulu misimbonisa. Lithi izwi likaNkulunkulu wavuka ebuthongweni. Ngiyayithanda leyo literally wavuka ebuthongweni, kodwa futhi figuratively it could mean yasuka inkungu. Wabona kabasha. Warealize ukuthi angike ngimethembe uNkulunkulu. Warealize ukuthi angike ngisilalele lesiyalo. Warealize ukuba angike ngilalele lenkulumo ephilisayo. Bese ngiyabuka ukuba impilo yami ngeke yini ishintshe. Thandwa zami kunalento evukayo enhlizweni yami. When in doubt, always act in kindness. When you are not sure, never make a decision. Always wait. When the time is right, I, the Lord, your God, will make it happen. Uchahepi. Wayimele uthatha isikhubo manje ngelinye ilanga esokulimaza. Wayimele ngithatha isikhubo ngenxa yokudinwa. Wayimele ngithatha isikhubo ngenxa yokuphoxeka. Wayimele ngithatha isikhubo ngoba nakhu nginqena abanye abantu. Sithi isiZulu akuphangwa mdaka izulu lingananga. Linda. Allow uNkulunkulu akunikeze isikhathi. Allow uNkulunkulu akunikeze ingqondo khona uzobona kangcono. Khona ngelinye ilanga ungeke uthi ukube ngalalela ngabe isimo asinjeni. Ndlovukazi Yesu labe nathi sibusise isivikele isikhanyisele yena onguyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.